Sawubona dokotela. Hawu, siyabingelela kakhulu kuwena sisi, sibingelele nabalaleli nababukeli bohlelo lwethu. Kuphi nakuphi la abakhona khona. Kuyintokozo ukuphinda futhi namhlanje sizohlanganyela ndawonye. Ukuhlanganyela ndawonye kwethu okuyingxoxo enokuphilisa phakathi, okuyingxoxo enokwakha nokuqwashisa ngezimo-ke ey'khona. Njengoba sikhuluma ngamanzi amnyama, abanye bathi iphehlelo, abanye bathi ukuphendula komsamo, abanye bathi-ke amanzi amnyama. So sizokhuluma ngalolo daba ngoba siyabona ukuthi umhlaba uyabhubha, umhlaba sewonakele, umhlaba usunazo iy'nkinga ey'ningi. Abantu sebey'thola besezimeni ezingalungile, bey'thole besezindaweni ezimbi. Ake ngikhulume nje ngendawo ezimbi, uma ngikhuluma ngejele, ngikhulume ngesibhedlela, ngikhulume ngokuthi umuntu alimale aze angakwazi ngisho ukuzihambela. Kutholakala ukuthi usehamba nangesihlalo esithile, omunye uhamba ngenduku, omunye useney'nsimbi ey'sey'fakwe emzimbeni kuye. Omunye athi ngangisebenza, omunye athi nganginezinto enganginazo kodwa sezaphela, senginjena nje. Okuyinto leyo eyenzekalayo imihla ngemihla. Abanye abakhoni ukuhlaba, abanye abakhoni ukwenza umsebenzi. Lokho kudalwa yiwo amanzi amnyama, bese kuba ukuthi sisuke singaqondi ukuthi kwenziwa yini, nokuthi lawa amanzi amnyama abonakala kanjani uma ekumuntu noma emngenile umuntu ngamunye, noma engenele umndeni, noma engenele iy'ngane zomama oyedwa. So izinto lezo esizothi uma siqala uhlelo lanamhlanje sizobhekisana zona, sizochazelana zona, nomuntu osekhaya akwazi ukubuka ukuthi kungenzeka ukuthi lento ikhona. Mhlambe kamakhelwane iyona, mhlambe kumfowethu engisebenza naye, noma kumngani wami iyona lento. Okuyinto leyo esithandayo ngaso sonke isikhathi ukuthi-ke uma kuwumsombuluko sikhiphe izinto okuyizona zona ezisilimazile thina bantu bendlu emnyama. Ngoba le eyamanzi amnyama angikhumbuli nakudala ukuthi ikhona kubelungu. Angikhumbuli nokuthi mhlawumbe ikhona nakwezinye izizwe esingeke siy'bale ngamagama, kodwa isizwe sethu thina abantu bempepho sinayo inkinga yamanzi amnyama, right? Uma siqala singena esihlokweni amanzi amnyama, sikhuluma ngokuthi umndeni wonke kuqala kukhokho, kuza kumkhulu, kuza kubaba, kuza kundodana, kuze ey'nganeni. Labo bantu labo bawumndeni, kodwa ngokwamagazi awasiwona umndeni. Bawumndeni ngokuzalwa ubaba oyedwa, umndeni ngokuzalwa umama oyedwa. Kodwa ngokwamagazi nangendlela umuntu azophiwa ngayo akusiwona umndeni, ngoba umuntu nomuntu unendlela yakhe. Umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe. Noma kuthiwa nizalwa ndawonye, anikwazi ukwenza into eyodwa, futhi anikwazi ukuthanda into eyodwa, ngoba umuntu nomuntu unendlela adalwe ngayo. Bese kutholakala ukuthi umndeni uphelele wonke. Mhlambe lo baba omdala, mhlambe lo baba omncane,
mhlawumbe yilo baba ophakathi kodwa bazalwa umuntu oyedwa, ikhehla lilodwa, gogo uyedwa, babe zingane la ekhaya. Uma sebekhula la ekhaya sekuqala manje sekuvela ukuthi lo ungowaphi noma lo ungubani noma lo uphiwe ini. Leyo nto leyo iyona-ke eqala inkinga ekuthenini uma lo baba esephuma eceleni enza izinto zakhe, uma lo baba esephuma eceleni enza izinto zakhe, kutholakala ukuthi lo akulungi okwakhe, hhayi ngoba ebulewe, hhayi ngoba ethakathiwe, futhi hhayi ngoba kunesiqalekiso esikhona, futhi hhayi ngoba ephikwa yidlozi la ekhaya, kodwa akulungi okwakhe. Yindlela enza ngayo mhlambe izinto, kungalungi eseganiwe, kungalungi esezele. Leyo nto leyo bese yenza ukuthi kubuye umqondo ukuthi yini indaba lo baba noma lo mnewethu alungelwe izinto mina zingangilungeli, omunye kungamfikeli lokho, kodwa ukuthi lo wesifazane wakhe omganayo, lo wesifazane wakhe okuyena ohlezi naye la ekhaya, ngaliya noma kulunga izinto, ngaliya noma kukhona izinto ezenzakalayo, lo abe namagama wokuthi wena udlulwa wena, wena ubani kuwukuthi, wena kube iy'ngane zangale kuwukuthi ezethu cha. Bese lento iyabuya izoba umoya, lo moya ozogcina usuba inhliziyo embi ukuthi awu uyangidlula, anginasithunzi, mhlawumbe ngidlulwa ingane ngimdala. Bese kufika lento yokuthi-ke akube khona engikwenzayo ukuze nami phela ngibe ngcono, noma nami phela impilo yami ibuyele ekuhloniphekeni, noma hhayi asihluphekeni sifane. Bese lona athathe indlela yokuthi ahambe, mefika endleleni ayihambile ahlale phansi akhulume nokhuluma naye ukuthi hhayi ngeke ndoda, ngizofuna ukuthi nami ngithole amanzi. Umuntu meyenyangeni ezofuna umuthi wokwenza into e-wrong, akasho ukuthi ngifuna into e-wrong ngiyayisungula, kodwa uzothi sengiphelile, bangiphehlela amanzi, angilungelwa yilutho, bangenza ukuthi bangenza ukuthi bangenza ukuthi. Akubale lokho enyangeni njengento okufunakala manje ukuthi yenziwe ukuze yena abe njani, asizakale, hhayi ngoba yena ezoqala ukususa impi. So inyanga noma lowo muntu azobe eye kuye usethi-ke kulula wena uma ufuna ukuthi ulungelwe izinto nedlozi lizwe wena, thola imvu, uthole izikhali zonke, uthole iy'nsipho zotshwala, uthole umkhonto, uthole ummese, uhambe uye ejele uyobheka lapha ejele ukuthi abekho nozankosi abadala abangasasetshenzwa noma umuntu onozankosi, ithathe lento ibe khona. Kutholakale ugwayi lo obhenywa ngamakhala, kutholakale ugwayi lo obhenywayo, kutholakale lonke uhlobo lotshwala, noma ngabe yiluphi uhlobo lotshwala olaziyo lubekwe la. Emva kwalokho kutholakale zonke iy'khali, ummese ube la, inhlamvu yesibhamu ibe la, noma ngabe intumente, noma ngabe yisiphi isikhali osaziyo sibe la, konke ney'pikili kube la. Emva kwalokho le nyanga mayifika izofika isizothi hhayi lo mgodi ngiyawudinga ukuthi uyombiwa lapha ngaphandle. Uma umgodi umbiwa ngaphandle funa ube ngangethuna, kulo mgodi ongangethuna kumele uvulwe kube umgodi owukuthi wonke umuntu
uzokwazi ukungena la phakathi akwazi futhi ukuphuma bese lemvu iyalunjwa. Lento esikhuluma ngayo ekuthiwa umanzi amnyama, ikhona impande yakhona okuthiwa umanzi amnyama, ikhona impande okuthiwa umanzi amhlophe. So umanzi amnyama nomanzi amhlophe kuyahambisana, kodwa unumber 1 uqala kumanzi amnyama. La khona uzobulawa uzothathwa lemvu ingabulawa ngokuthi inqunywe, kodwa kufunakala ithathwe lemvu ilunjwe. Emva kwalokho iyofakwa emgodini bese kukhulunywa nedlozi ukuthi idlozi, siyacela namhlanje ukutshela ukuthi bonke abantu abayokubiza kufunakala ukuthi ubanikeze lezi zinto esokunikeza zona, noma ngabe kuthiwa bakubiza kuphi. Yimi ngicela ubaba mkhulu, ngicela ukhokho, ngicela umama, ngicela ubaba asebalala ukuthi bazi lokho. Kunomuthi okuthiwa undumbadlozi. Undumbadlozi igama lokudumba, igama lokuthumba. So lo muthi wenza ukuthi idlozi lithunjwe bese libuya lizozwa lizohlala la, bese beyithatha lento yonke lemvu yonke nalomuthi bezokufaka kulo mgodi. Babekufaka kulo mgodi sekuthathwa le mithi ethakiwe ezothatha ukuthi bonke labantu bala ekhaya bageziswe ngawo lo muthi. Uthathwe lo muthi uzobekwa eceleni bese kufunakala ukuthi abantu bala ekhaya bonke bezophalaza, kuthathwe lento izofakwa izobekwa eceleni kwalomgodi bese kuba ukuthi lezi ipikili eyithathwela nalo meso othathelwa nobani usezokubamba. Laba bantu abaphatha lezi zinto abazalwa ubaba wala emndenini oyedwa, obazala kumama oyedwa, uye nezingane zakhe, bese bethatha yonke lento begwaze ngayo lemvu, beyifake phakathi lezi izinto. Emva kwalokho bese ukuthi lapha ngaphakathi sebezokhona manje ukuba nendlela yokuthi-ke sebeyangena, sebethatha iy'nsila zabo bazoyifaka la ngaphakathi, sebeyaphuma bonke bayangena bayaphuma. Kuzothi umuntu omdala wala ekhaya bese ethatha lo mkhonto athi-ke nasi isikhali engeninika sona sokulwa nomuntu ozonibiza empepheni. Lesi sikhali esokukhuluma, esokulwa nomuntu ozohlaba, esokulwa nomuntu ozokwenza umsebenzi, ozothola umsebenzi funakala uphele, ozothenga imoto kumele iginqike ngoba lento inamasondo emoto, inaney'buko ukuthi bonke abantu babethi bayazama kufanele befa amehlo bebe njeyana. Lento-ke manje besithi idlozi lonke selithunjiwe lazofakwa la selinikwa lezi ikhali. Lezi ikhali seyihleli lapha-ke edlozini-ke, seyakhuluma-ke okuyena omsunguli walamanzi ukuthi-ke cha-ke sengiyavala, sengiyacela manje ukuthi nihlale lana-ke na umuzi wenu nonke, kufanele manihlale la. Emva kwalokho sebeyaphuma, sebeya ngaphandle kwesango, sebeyafika ngaphandle kwesango, sebeyaqala-ke manje-ke sebenza imbuzi. Le mbuzi sebeyenza sekuyimbuzi yokuhlambulula bona ukuthi-ke bethole idlozi elihle bona, idlozi lizwe bona, kuthi-ke laba abanye elaba idlozi sekuyileliya elilapha kule yamvu egcitshwe lapha neyikhali. Umuntu ongekho lapha uyena ozogwazwa ngale zinto zonke ey'fakwe lapha izomehlela. Sebeyasuka-ke bona-ke sebeyangena-ke, bangena ngale mbuzi. Emva kwalokho le mbuzi isiyabulawa, iyona mbuzi abangenisa ngayo, okuyona mbuzi futhi abangeke beyidle bona ngoba ingena ngayo. Sezothi sesuka-ke lo baba sethinta abafowabo ukuthi-ke
kunomsebenzi ngicela nifike ngizoshisa impepho ngoLwesihlanu nifike ngoMgqibelo kanti ngalolu Lwesihlanu uzobenza lamanzi mabefika lapho ngoMgqibelo sekhipha imbuzi ukuthi cha hayi bengibiza umuntu ezongilungisela sethi-ke angenzela abantu abadala isithelo le mbuzi yesibili-ke yiyo-ke lena-ke nina esengizothatha ngayo-ke manje lamanzi amnyama seniyafika nina seniyajabula kube mnandi nilale seniyahamba nalo mkhokha sekuyaqala manje usisi wala ekhaya emsebenzini seyamiswa seyaqala manje wala ekhaya segingelwe imoto ubhuti wala ekhaya sekhamba umfazi umfana wala ekhaya usephuza lokho ukuthi akalawuleki nangomunye usengene ezidakamizweni omunye useboshiwe omunye usexoshiwe sebeyajikelana iy'ngane zala ekhaya seyishaya unina enye ishaya uyise kudlwana ngemkhonto la egcekeni sekuyimpi umuzi lo osuphenduke ihlaya ngisho endaweni ukuthi bani wayesebenza omunye amanathi nje sengiyawuyeka umsebenzi hawu kwenzenjani engangisathandi afake incwadi yesicelo sokuthi useyama omunye ngale hhayi akasahlala ekhaya sehambe ehlala omunye usejikile ikhaya la ekhaya sekuyathukwana la ekhaya sekuyaliwa sekuphele konke omunye usegwaza umuntu wambulala waboshwa icala kuthiwa lithethwa senikezwe udilikajele isidala manje lento ukuthi nohleli kahle akasahleli kahle umebheke emuva ukuthi le minyaka ewu-10 sihleli ndawonye yini lesishintsha ukuthi asisakhoni ukubekezelelana yinto esiyenziwe yiphehlelo baphehlelwe amanzi amnyama akushiwo lawa ukuthi kugezwe izandla kwangcolo kwase kulunjwa lapho chabo ile yanto ngoba kugeziwe la kwafakwa insile yakhona kwaphalazwa la kwafakwa insile yakhona kwase kufaka lo muthi okuthiwa umanzi amnyama kwafakwa nemithi okuthiwa odungamuzi imithi ehambisanayo uma koniwa umsamo lo baba meshisa impepho kuvele kubhede noma ethi uyahlaba wenza umsebenzi vele isuka inkomo enqoleni igwaza umuntu iphula umuntu noma mase kubuza sekudlalwa insizwa seyigiya hawu zigwazana insizwa kufa umuntu ngoba le yanto iyatshela ukuthi umuntu ewashisa impepho akukhona into ezobonakala bese-ke bethi abanye hayi simile ukushisa impepho ingcono silayitha amakhandlela bolayitha amakhandlela mabeke babiza idlozi sebonile futhi ngoba selizoqhamuka nalezi ey'khali selizoshaya ingane yala ekhaya ifundile kahle yaphasa yaqeda emva kwalokho kwawukuthi ayisasebenzi ndawo noma ithi yabhala ihambisa amaphepha ayo ukuthi ithola ama-interview njengey'ngane ezinye akwenzeki ngoba emuva kumnyama bese ngizohlukanisa abantu bazi ukuthi amanzi amnyama nephehlelo yinto eyodwa kodwa kuhlukene ukwenza uma kuthiwa yiphehlo umuntu usephehlweni usuke lowo muntu lowo esebenza ukushaya igobongo ebiza amadlozi ukuthi awavuke ngalokho esishaya igobongo liphakama ingwebu uphakamisela abantu kuye ukuthi bakwazi ukukhuluma usephehlweni lowo muntu lowo makuthiwa umuntu uphehla amanzi amnyama usuke ethathe iy'nsila zonke zekhaya laba bathile afuna ukuthi bangalungelwa yilutho bese esebenza umsebenzi wokuphehla lento njalo ntambama ngaphambi kokuthi ayolala uqala kule nto yakhe ayikhulumise kusho komuntu olanda intombi nolanda umfazi ohambile uthatha impahla yakhe yangaphansi ayifake lapha elokhuzeni ebhaketheni nomuntu bese iphehla lento inale mpahla yalo muntu seyiphehla yamemeza loyana uzozwe ethande emuva ukuthi hayi ezokhumbula emuva kanti uyaphehla bethi abantu hawu ungibiza ukuhambeni basuke bethi into enjalo so nomuntu ophehlwayo kuthiwa kuphehla amanzi amnyama usuke ekhuluma ukuthi ngithi obani babala ekhaya kodwa ngithi abangalungelwa yilutho mabenza izinto akube nje asho konke asuke yena mathi ngiyalala ebusuku liphuphe lidla
omunye ephuphe nomuntu wesifazane, omunye ephuphe ebona izinto ey'nyanyisayo ney'sabekayo, ngakusasa amane avuke aqoshwe emsebenzini, omunye avuke engene engozini, omunye abe nempi alinyazwe abantu. Ukhona umuntu onjani ophehla amanzi amnyama, bese kuzothi isifungo nephehlelo namanzi amnyama kuyafana futhi, kodwa kuhlukene ukwenza. Ngoba umuntu ofungayo nje engaya ngisho ethuneni lomuntu owasehlupheka, owasengenalutho, umuntu owaziwayo ukuthi wayehlupheka, wasengenalutho, waselimele, bese yahamba-ke seyokhuluma ngani kuloya muntu ukuthi-ke yiba yidlozi lalo mndeni kusukela manje, bese ethatha le mali amthenga. Sekuphelile sezovuka lo muntu-ke owashawa abantu, owalinyazwa abantu, owashawa abantu, usezovuka ezoza la ekhaya ezoba yidlozi la ekhaya. Lento sizokwenzeka kini nina bala ekhaya. Mangithinta impepho kuvuka lo muntu okuyena yena owalinyazwa abantu, ongesiyena wala ekhaya, anembathe nina abantwana bala ekhaya, nina bomama bala ekhaya. So lezi zinto engikhuluma ngazo izinto okuyizona engizazi kahle, nawe futhi ufakazi wazo, wena ongilalele njengamanje, nawe ongibukayo njengamanje, ukuthi ziyenzeka. Zikhona imindeni eyenzeke kuzo, ikhona imindeni ephila nalesi simo. Cela ukuma-ke kancane ngicedele usisi uma kukhona afuna ukungeza, noma kukhona afuna ukukubuza, noma kukhona la okweqeke khona mhlambe silungise, ngoba sithanda ukuthi wonke umuntu aphume nencazelo, aphume nelisekile. Asikaqedi, sisama nje senzele ukuthi singagidimi kakhulu kanti khona abasele ngemuva. Hayi kunzima. Nina njengabalaphi nisuke senivumelana abantu mebethi bazophehla amanzi amnyama ukuthi nibenzele oba nisuke nazo ukuthi bayobukona? Imali iyona eyathengisa uJesu, njengoba ubona nje kunjena nje uJesu walenga emthini wabula, wathengiswa imali. Lento yokwelapha inkinga ngoba ufike wenze izinto ube nazo, bese kuba khona abantu abazothi sihluphekile. Umuntu uma wahluphekile usuke sethenga inhliziyo yakho ukuthi ubheke lokuhlupheka kwakhe, bese ubuka ukuthi ungamsiza kanjani. Uma usutholele uzomsiza kanjani, ubese ulandela isitori uze ngani, athi nje ngiphelile bangenzela amanzi amnyama, bangivala ngiye kumuntu wathi la kumele ngiwenze ukuze kuzokwazi ukubonakala ukuthi aphakama kanjani. Abanye bengasho ukuthi bayawasungula, bethi siyashayana nje, nalapha bayawenza nathi ngapha siyawenza. So uma uyinyanga unaleyo nkinga leyo, ufana nommeli okuthola ukuthi umuntu ubulele kodwa uthi umndeni ngikhiphe. Kufuneka izindlela manje ukuthi lo muntu umkhipha kanjani kodwa ubulele. So iyinto esingeke siyibalekele ukuyivuma phambi komphakathi noma ngaphambi kwezwe ukuthi izinto ey'njalo zenziwa zinyanga, ngoba umthakathi ngeke azavele umthakathi. Ngeke uyibone iflag iphephezela lapha, ngeke uyibone ingubo zezangoma ilenga lapha kamthakathi, ngoba okwakho kwasebusuku thina okwasemini. So akekho umthakathi othi amanzi yawalungisa noma uyawenza, kodwa abantu bayey'nyangeni zizowenza futhi yizo ey'kwazi ukwavala. Hayi kunzima. Manje mengabe ngibizwa nje esihlobeni noma kamngani wami ngifica kuhlatshiwe imvu emnyama, ngiyayidla yini? Noma iy'ngane zithi hawu kade zidlala sathola ngemvu emnyama, ngenze njani, ngiyayidla? Angithi-ke lemvu emnyama ngeke vele niyibone, nina nizobona imbuzi. Vele imbuzi kuhlale zenziwa kubizwa abantu kuzodliwa. Imvu ngeke nize niyibone ngoba isuke isetshenzwe ebusuku ningakafiki nina. Yathathwa yayobulawa, yagqitshwa kahle kwaqedwa. Laba abafika nje sebemsulwa and sebetsheliwe ukuthi le nyama le ayizudliwa yini. Bayayazi inyama ezodliwa yibona. Nina nazo nizoyidla. Lena inikeni bonke abantu. So yinto ekhona leyo. Phela uzokuthiwa
kukhona idlakubi. Basuke besho into enjalo ukuthi uma singezwani nomfowethu, kubalulekile ukuthi ngaphambi kokuthi ngidle kwakhe, ngisho ukuphuza amanzi lawo, asiqale sithelelana amanzi okudlula enhlambulukweni ukuthi sixabene sangezwana, ngaze ngalanda umuntu wenza into kanje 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 kanje, bese-ke kuba ukuthi silungisa lolo daba. Ngoba uma kuwukuthi sengizodla kwakhe singayilungisanga inkinga, sengidle ini idlakubi, kufana noma kade kushoniwe ekhaya, anikwazi nina kade ningekho kungcwatshwa, ningekho kuhlanjuluka, seniyafika sizonikhalisa senze impela bekushona umfowethu othile ozalwa babomdala noma ozalwa u-anti impela, seniyakhala niyakhala, emva kalokho nawo amakhekhe nayo idrink seniyaphuza, senidle idlakubi ngoba beningekho kwenziwa ini izinto zonke. Kufunakala niphume ngaphandle niyothelwa ngamanzi nomlotha, nithelwa ngamanzi bese kuyimani ngeke. Okungukuthi-ke nala uma kade kwenziwa lento vele nenisuke nibizwele lona idlakubi nizolidla, hhayi nisuke nibizwele ukuze phela nihlupheke nina laba bebengcono ngoba bekunihambela kahle bese ukuthi laba bona bengabahambeli kahle. So-ke iyanjalo ifuna ukuqashelwa lapho. Uma ubona imvu ihamba ehlathini, iy'ngane ziyithathe izobulawa la ekhaya, mhlawumbe zibona inkukhu ehlathini ihamba, abanye basuke bekhipha yona lento beyigxosha bese beyinika into ephilayo ukuthi ngoba uphile egazini lethu sicela ukuthi uphile kulento, hamba nalento. Ngaleso khathi usuyibulala-ke phela isizophila kuwe, wena usuyidla ngoba iqhamuke ney'ngane anazi nina niyadla, kanti kunale nkinga yokuthi khona into ebiyenziwa la. Okungukuthi ingane engaqhamuki nayo ithi hhayi bekuhlinzwa kamalume, kuhlinzwa nenyama, bathi nathi asiphathi, kanti inyama etholakala ihambele ehlathini. Le ngane sizofaka lo mkhokha la ekhaya ngokunjani, ngokungazi. Yikho kufanele ukuthi uma sikhuluma ngey'nto ey'njengalezi abantu balalele futhi abantu bayinike isineke sokuzwa ukuthi siphethe ini, ngoba abantu bahlupheka kanjena nje. Kokunye ukungena kulezi zinto ngokungazi. So ukuvula amehlo ukuthi uzwe bese uqala kuswela ngalelo langa usuyazi into, bese uvula amehlo uqaphele ukuthi lo baba osekhamba esiza emsebenzi, umsebenzi onjani lowo ususidinga sonke. Ngoba unyaka kumele umuntu utshela ngoLwesine esiphuthumane ngoMgqibelo, nithi nomndeni niyadlelana, senihlonipha lokho, niyafika lapha seniyagaxela. Kahle kahle uma kuzoba nomsebenzi ekhaya bekuhlalwa phansi ukuhlelwa, asho ubaba wakwenye bafuna ukuhlanganani, behlangana, cha lapha ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, bethi laba sambe sezimuntu siyozwa ukuthi lo msebenzi uzohamba ngapho. Mabefika lapho umuntu athi niplana kwenza umsebenzi, kuthiwa yebo, athi lo msebenzi enoplanayo uzolunga ngokuthi wenziwe kanje kanje, awuzukulunga ngokuthi wenziwe kanje kanje kanje. Hhayi lo ohambe wedwa wayowuhlolela, usuyasimemela usizole. Ikhona inkinga lapho. Hayi, kodwa-ke leyo yokuthi abantu bangafiki bengayanga emngcwabeni uzoqhatha nabantu bakwaMashu. Thina siyahamba nje siyocela iplate emva komngcwabo, uthole ukuthi besibhizi ngezinye izinto emini. Phela fanele sibuye siyokoMartin West siyokhokha iy'kweletu, asikwazi uku-attend imingcwabo kodwa ngeke size sikwazi ukuphuthelwa amaplate. Shouthi awulazi iplate lomngcwabo ukuthi lihle kanjani. Shouthi awazi ubona umngcwabo owenziwa abakamfekayi. Mfekayi funeral ulanda umakoti emshadweni wakhe, umbone ezodressa mese kudresswa emngcwabeni, athi nje hhayi ngiyothatha nje iplate ngizophindela bakithi esontweni ngiyoqhubeka nokushada. Kodwa bengeke ngiphuthelwe ukudla kwakwamfekayi funeral services. Ingakho nje guys, asiwujoyine lo masingcwabisane. Umfekayi funeral services abangcwabi nje abaphambili kakhulu. Nawa ama-contact details abo, inumber 083 956 2089. Email address mfekayi 01@gmail.com. Ngeke uze uyisola. Umkhulu wami dokotela wangifundisa ukuthi umuntu angakunika ukudla angakudlanga yena. Kwakuthi noma kufike abangani bakhe ekhaya, ngisho kuthiwa utshwala, fanele aqala abize ngoba wayethanda mina kakhulu, wakujwayela ukubizwa mina. Kuthiwe wozophuza ukuhamba babone ukuthi alinalutho, noma kuthiwe uthatha iqatha nedombolo babone ukuthi alinalutho.
bese beyaqhubeka bayadlala. Yaphelelaphi leyo nto ngoba ngiye ngibone sesifika nje sesinikwe emzini yabantu sesidla. Kungabe leyo nto mhlampe yayihambisana nalokho ukuthi abantu bafuna ukwazi ukuthi lento inyama osidlisa yona wena uyayidla yini? Yebo, angithi-ke khona igama lesintu nakho ilokho kwakwenziwa. Angithi-ke uma kuthiwa lento inobuthi, hhayi ubuthi kuchaza ukuthi kusuke ukhombisa ukuthi lento ayinakho ubungozi futhi ayinamuthi obulalayo, ngoba okunye abala ekhaya njengoba kuthiwa nje ningayidli nina. Angithi masuqhamuka wena manje usuzobeka ebandleni uqobo, awusasiki phela ukhombisa ukuthi cha nathi siyayidla suyayibeka lapho. Yilapho nakhona ababona khona ukuthi inobuthi lento, kungani yena engayidli sebeyayiyeka. So uma wena ufika ngomndeni ufika uqobo nakaZulu kwakuthiwa uma uqoba nje uqobela ibandla inyama, iqatha lokuqala liza kuwe ngokubalekela zona lezi zinto. Yingakho kwakuthiwa akuze inganele ekhaya izothatha iqatha ikhombise ukuthi la umcimbi omuhle siyabusa, ngoba kahle kahle imicimbi asikubeke akuyona yonke imicimbi enobuthi. Ikhona imicimbi emihle, ikhona impela imicimbi ekahle, kodwa sixwayisa thina ngale enokubulala nalena enokubhedisela abanye abantu izinto. Okuwukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka kumele kufe imbuzi, mayifa imbuzi kuthiwa hhayi ngoba le yifest yenzeleni abantu, nina nizodla le. Enye imbuzi ibivala umuntu ozibulele kuthiwa izodliwa abantu, nina ningayidli. Beyivalwa umuntu, bevalwa amanxeba, udutshiliwe wagwaza sevalwa amanxeba kuthiwa hhayi ilungile ayingachithwa, labantu abambayo ibona bazoyidla. Angithi uyabona manje ukuthi sebedla ini manje ubuthi, ngoba bazoyidla lento bethi bayasiza, sebelanda inhlupheko yokulimala noma ukugwazwa noma ukudutshulwa, badle imbuzi evale ini amanxeba. Okuwukuthi kudala ngokwazi kwethu yayithi imbuzi uma isiqediwe nje ukushisa umuntu wavala amabele, nawo umlilo, ilangabi lomlilo ishiswe nje uma kunezinye imizinja amaxuku angaphakathi, ishiswe nje iphele ithi imelwe, iphele ithi nya, ngoba le ntuthu ihamba iyona eyaphezulu ngoba bamkhulu ukuthi siyawuvala nomkhokhola ekhaya asisawudingi, awuphela uthi nya, bese iphele ithi nya kuthathwe lamathambo akhona aseyimpuphu agxishwe lapha, agxishwe kuvalwe kufihlwe kungazi muntu ukuthi agxitshwephi. Abanye bayayigqiba, so bayayigqiba abanye kuhlakazeke babuye abathakathi bezoyithatha, okuyinto-ke leyo ongeke uze uyibalekele. Kokunye ingaba abathakathi niyigqibe ngokukhathala, nibe umgodi omncane, ubukhuni benhlabathi enikuyo, ziyikhiphe izinja zidle, itholwe yisitsha siyithathe. Engichaza ukuthi-ke kwakwenzelwa lokho-ke obukubuza ukuthi kwakwenziwa yini ukuthi kuthiwa testa noma nawe hlaba sibone ukuthi kuyadleka. Kwakwenziwa yini? Kwakwenziwa yilokho ukugwema lezo zimo. Manje kungaba njani uma engabe siqhubeka siphindela kulolo siko lokuthi umuntu uma engabe ekunika ukudla kwakhe aqala kudle naye? Ngabe kurude uma ngitshela umuntu ukuthi ukhipha ubuthi? Cha, isintu futhi kuyisintu nje thina njengoba siyakuthinta la kulolu hlelo. Umuntu ozwayo nomuntu olalele akakumele yena ukuthi cha mina ngizokwenza ekhaya, ukuthi mangenza into enhle nje ngibiza abantu, futhi mangenza into engabadinga abantu, ngoba zikhona izinto ngampela zemindeni ezingabadinga abantu. Musu ukubiza abantu ey'ntweni obonayo ukuthi ezekhaya, busa ukubiza abantu ey'ntweni obonayo ukuthi izinto lezi zomsamo. So kubalulekile ukuthi wonke umuntu
aqaphele ukuthi uma kunento enjengale awubizi umuntu ozongena enkingeni futhi nawe uyazigada ngeke ugibele imoto yomuntu ombonayo ukuthi engathi udle amanzi uyigibele ngenkani ubone ukuthi le moto cha uyakwazi ukuthi ayicela ukwehla noma hayi shintshani nisitholele udriver okuyinto ukuthi nawe ngokwempilo yakho ma uthi uyafika ubone ukuthi hayi siyanikwa nje kanje akekho wala ekhaya ngoba kurong ukuthi ugqoko lukhishwe umuntu ongesenwa la ekhaya ngoba phela bazothi hayi uzani sizozenzela seniyazenzela nina nibonke nibona abala ekhaya sesitshela lona hayi sikhombisa ukuthi kwenziwa njani ahlaba faka vele naye udla ukuthi so kubalulekile uma ubona ukuthi cha bese cha hayi siyenze sicela wala ekhaya esikhombisa indlela ukuthi senze njani akulona ihlazo lelo ukuze mehluleka ukwenza lokho nibonge nihambe ngoba enye into engifuna ukuyichaza akusibona abantu bonke abantu abalambile nabantu ungathiwa baye emsebenzi baye kuloya mcimbi ngoba bethanda utshwala cha abantu baye emcimbini ngokuba benze sinabo kusasa mase benza umcimbi beze omakhelwane so wena uma ungabahambeli omakhelwane benza umsebenzi uthi wena ungcono ngeke uyidle inyama yasesibayeni ngeke uyidle inyama yembuzi uyayilimaza ngeke ngiye emngcwabeni ngeke uyayilimaza ngoba kusasa mase kungawe bazongazi abantu so ingakho abanumzane beyindawo nabanumzane bemizi uma kuthi uhlabile wakhipha isimemo bayaphuma beshiya imizi yabo bezohlonipha lokho ngoba umuntu ngabantu manje uma uzofika lapha wena ucabanga ukuthi hayi bahluphekile noma baxakekile bazoxakela kwakho noma bazokhipha isizungu uzoba nenkinga yingakho ufuna ngomnumzane wekhaya ukumele ukuthi abantu abafikayo ngampela bayaneliseka uma bethi cha sicela wala ekhaya uze wena mnikazi khaya uthathe hayi madoda bengenza ukuthi nokuthi ngesithi nje uye uchaze ubeke ukhamba uthi cha sizwe sikabani usho induna noma usho inkosi eniphethe njengoba ngenze lo mcimbi cha ngikhumbula ubani noma hayi ngenzela ubani ubeke uthi owani umsebenzi emva kwalokho usuyabenzela njalo uyahlala nabo noma uyathatha usho cha basebaningi abantu engisabasizayo namadodana akho akulekelele kwenziwa kanjalo abantu bazokwazi ukuthi bakhululeke ngoba vele uma bengafuni ukwenza lokho noma wena ungakwenzi lokho noma nabengayinaki bazoba ney'nkinga manje thina njengoba sikwamashu nje kusho ukuthi sibiza ikhansela ngithi sizwe lakhansela kaward bani njengoba ngibeka nje la bengenza manje nizongibona nje sihamba ngemoto enamasondo awu-5 ungadla mase bekuchazela kanjalo ukuthi njengoba ngibeka nje la ukhamba lwami bengenza bengiphehla amanzi amnyama idlani ngoba niyagcina ukuba nenyama nisazohlupheka nonke la hawu bengabona ukuthi hayi ukuthi uthe uma uwenza wathi uphazamiseke esikolweni ngoba leyo nto isuke iyimfihlo yakho wena ney'ngane zakho ukuthi lento zingayitsheli umuntu futhi kwenziwa sho ukuthi ngampela lolu daba aluphumeli kuphi ngaphandle ngoba umndeni ugcina usungasangenelani ngalolu daba abantu bomndeni mabeke bayohlola bathola ukuthi wena uphehla amanzi senihlukene ngoba ngeke besakubiza futhi ngeke besakuthemba ngoba uma ukhona bayazi kuzobheda izinto hayi kodwa mina I do encourage ukuthi asiqhubeke ngale nto yokuthi umuntu angasiniki inyama angekayidli simcele nje ukuthi akakhiphe ubuthi futhi angasikhethele ngoba uzokhetha lengane angayifuni noma uzokhetha lengane asanda kuza ukuthi yijazi siyikhethela thina ukuthi yiphi ingane esicela izosikhiphela ubuthi lethanda ukuyena kakhulu azakhethela uhlanyala kwakhe la kanti vele sebefuna ukuthi ludabula amafu indaba into emnyama nje ibe nebhadi nemvu imvu emnyama nabelungu bathi black sheep of the family indaba kuthakathwe ngeinto ezimnyama ezimhlophe engathakathi yabona ukuthi kodwa nani niyasicindezela sabantu abamnyama ikho sizohlupheka forever into emnyama associate nokuthakatha nesalukwazi esifitshane esimnyama isona ekuthiwa siyathakatha endaweni cela ungichazela ukuthi indaba kuba izinto ezimnyama ezithakathayo hayi kahle ke lapho ngeke ngisho lutho olutheni kodwa
umbala lo omnyama mase kuyelwa ngasentanhleni ingakho bathathishwa nabo balenza labamnyama bese kuba ukuthi ke zonke izinto ke manje makuthiwa zimnyama kuqala ukuthi ayilungi nemvu mayimnyama iyona ezobona izinto nenkukhu mayimnyama iyona futhi ofuneka kwazeke ukuthi izobona izinto leyanto isuka kude ayisuki la manje ayisuki ngoba sekukhona abelungu sekukhona obani bathi kodwa lento isuka kude isuka kudala uma sizwa ngendaba yokuba mnyama uNkulunkulu eyiqala noma ke edala umuntu ngomfanekisa wakhe lento yokuba mnyama kwethu mabesha baziyo isona sizwe esifana noNkulunkulu uma sizwa besho kodwa manje lento ke yokucindezeleka isuka lapha na ngalesikhathi isilo okuyisona sona isilo esasilwela uZulu ushaka umpuwasaza ngakhona lento yamanzi amnyama yasuka lapho ngoba abafowabo abezinkatho lokuthi bayambulala usethi ke yena ke ngeke nilibuse yizwe leyo nto liyobuswa zinkonjane ezokuhamba kuphi olwandle isibusiso saphuma kithi thina nje emnyama sanikeza abamhlophe isibusiso saphuma esilweni ngoba thina sesisibulele abafowabo sebembulele kanti uyena oyinikeza ubuqhawe nobukhosi bokubumba uZulu so ke leyo nto leyo ke yasuka lapho ke ukuthi ke thina ke manje impumelelo yethu noma ikhona noma ivela kodwa kube nalelofu ngoba nabaphathi emva kwalokho akaze beyigeze leyacila nalawo magama lawa akazegezwe sifunda ngawo sizwa ngawo kuphela kanjalo nje kodwa akazikwenzi ukuthi ake siyogeza yabona thina bakaGumede thina bakaKwabe sinalo icala ngiyakuzungena lapho kodwa sinalo icala okudinga ukuthi sigeze elibamba inhlupheko kuthina ngoba inkosi yakithi ingaguqanga esilweni makuthiwa onke amakhosi ayaguqa ithi le yakithi yona leziguqa isilo sakhuluma ini isiqalekiso phezu kwesibongo sakaKwabe isibongo sakaGumede okuyinto leyo nathi esikhathini ukuthi sihambe siyoyilungisa ngokwendlela yakhona so ke ngifuna ukuchaza leyo ndawana ukuthi kungakho-ke lento emnyama ihlalahlala njalo umfanekiso wenhlupheko kumele ube into emnyama so noma umnyama umlungu akanqeni ukuthi hhayi ngoba vele umuntu omnyama injalo noma kuthiwa inkululeko sayithola izwe labuyela kithi kodwa incindezelo nenhlupheko ayibuyelile kithi iselapho hayi into emnyama nje hayi umuntu omnyama kuphela ngisho imoto indaba nje ingabi namasondo amhlophe kufanele ibe namasondo amnyama ngoba amasondo kufanele athwale yonke le insimbi bamhlopheka ibe yinhleke imoto icwebezela kodwa amasondo nje okuyiwona agcilazekayo amnyama hayi cha kufanele ngempela mhlawumbe sihlangane siyisizwe sikaMageba sihambe siyogeza ibhadi ayikho lento yethu kodwa-ke leyo topic ngiyafisa siyikhulume ngelinye ilanga ukuthi ngempela ilungiswa kanjani into enjalo kodwa namhlanje sikhuluma ngamanzi amnyama nangubayandaqulu ethi sanibonana sithenjiwe noDr Mnguni manje ilungiswa kanjani lento mase kutholakele ukuthi yenzekile ekhaya angazi sisike ngoba ngizoke ngithi kancane nje bengingathanda ukuthi mase sibangibuya sibhekane nokuthi ilungiswa kanjani ngoba vele siyenzekile ngithi sonke lesikhathi besisakhuluma ngokwenzeka kwayo uma bese ilungiswa kanjani akufishane akuwona imide u5 idinga ukuchazwa ngoba khona asebemlandile umuntu wazokwenza bakhona bazokutshela ukuthi sesibalande kaningi abantu masiyohlola bayasho ukuthi
kunamanzi amnyama kodwa ekugcineni kosuku akulungi. So kufunakala ukuthi-ke siqale kahle-ke manje-ke sihambe nayo ukuthi-ke amanzi umezolungiswa yini eyenzakalayo. Futhi-ke ngiyacela njengoba ungilalele njengamanje usilalele njengoba sesikhuluma ngokulungiswa kwawo, thola into ozobhala kuyo ngoba ngizobe ngikuchazele ukuthi kwenziwa kanje kanje kanje. Umuntu bese ezokwenza wena usube nenhlanhla uyazi usuyabuka nje ukuthi wenza ngakhoni ngoba bakhona la abajabu yokwenza amanzi kuthola ukuthi abawazi awenza amanzi aphambanisa kuyifanele ngoba akawenzanga ngesintu nangesiko lamanzi amnyama. Amanzi enziwa aze aphothulelwe ukuthi manje-ke awasekho ngempela. Akuwena lawa engiye ngibona abanye bewenza efike ngo-8 ngo-10 sehambile amanzi sebaqedile. Ufike ngo-8 ngo-10 usebaqedile amanzi. Mina ngazi amanzi enziwa kuba nesikhathi sakhona. So bengikhuleka nje ndaba ezitha ngithi cha uma ingakhona indlela kancane nje bese ngibuya-ke sesiqhubeka sesiqeda. Wonke umuntu ahambe enelisekile futhi ehambe ebuzile ofuna ukubuza, ehambe ebhalile umuntu ofuna ukubhala. Sikwazi ukuthi ngesonto elizayo simtshele ukuthi sobe senza ini.